Shuthi nje mina ngilo muntu lo ongenayo inhlanhla kahle when it comes indaba zemali. I-laptop ibithi malini 4500 ngakhipha nemali imali yapha eCapitec u3000 ebengithi nami ngizophusha ngawo uJanuary ngoba phela uJanuary unzima kakhulu ngakhipha le mali le ngayifaka phakathi esikhwameni se-laptop. Sengizongena eShoprite ke ngithi ngizothenga ukudla hlangana ke nomunye ubhuti uthi awusabona mfowethu hayi yimi sibanibani wakasibanibani hayi mfowethu ngikwazela ku TikTok yazi manje mfowethu ngiyanqena ungenela eShoprite kulomuntu ongikweleta imali enganga 5000 nawe ngebe sengikuphe yakho 500 ukuthi lokho kade wasengithi ngifuna ukuyifikelela lapha kuwe noma ngekufakela imali ukuthi kunehlahla wakwazi veza ku TikTok ngasebenzisa siyangisiza manje mfowethu ngicela ungisiza ngoba manje kunomuntu engizwani naye la lo muntu ona uzomthola epassagini elikanje la eShoprite awuthi ngimfonele ngikhulumise naye hayi la ngempela ubhuti anginikeze ifoni ngikhulume naye angibuthi mina ngigqoke kanjani hayi ngimtshele bese ke thatha isikhwama lesi ngicela ungibambele naso isikhwama sami mfowethu bese ngiyahamba ke ngiya kulo bhuti lapha ngaphakathi. Hawu mangena ngaphakathi esitolo ngiyaya kulo ayili le yasho kuyo angimboni lo muntu ngimbuze ngithi umuntu osebenza kanje oyigama lakho uSibani bathi akekho umuntu osebenza la ekhaya kanjalo akekho nje lo mfunayo hayi ngiqale ke manje hayi ngithi mangiphuma manje sengithukile ngiphumele phandle bathi ngiyaphumela phandle lo bhuti enginikeza isikhwama sami se-laptop akasekho. Ngithi manje ngiyabuza kwathi ubhuti kanje haze limboneni athi omunye ugogo hayi mntanami lo bhuti lo ufike kwami ipholo limhlophe la wangena kulo ngibone khona ukuthi hazi ngempela inhlanhla lenjema lo mfana lo ukhuzayo ethini ithi inhlanhla injani inhlanhla iza nebhadi la ngibone khona ngempela ukuthi inhlanhla iza nebhadi ngoba phela nami bese ngithembile ukuthi hawo sengizoba no 3500 la ngifunda khona ukuthi ungahambi usiza abantu ongabazi ungahambi uba nomusa uba bonke abantu edolobheni hambe uyokwenza lonto othi uzoyenza uyekele uhambe usiza abantu ongabazi.